Ngisekhavo ngihleli nje. Nakho idlozi ecishe la ngivuka ngazibamba linomlayezo. Ngithi okay ngizenza le video mangifika endlini ebusuku okusasa. I understand. Ngizigcokele njengepantsula ngithi makepisi. Bathi kuthiwa le video izosiza abaningi. Ngicela uthathe ijoko. Those who don't know, ne-ritual. Ngicela uthathe ijoko uyibilise. Mawuceda kuyibilisa, mayilokhu ipila lapha estofini ijoko. Uhambe uyothenga entsha, ungathathi ijoko ekhona ekhaya. Ngiyaxolisa umsindo, ningixolisele nasemendlozini enu. Angazi cause bayabona ukuthi ngikuphi. Bathi kuyaphuthuma. Ngizabuya nisho ukuthi iyenzeleni le ritual. This ritual is for whoever who is looking for a job, onenkinga akakhe endlini, onenkinga emndenini. This ritual is going to help you in what you want. Focus photheni lo. Insizwa kahle mina. Thatha ijoko entsha ufaka ama-tea bag ayi-5 ebhodweni. Kubile makuloko kubila. Ufaka amanzi ashisa ngisho kubile. Makuloko kubila ukhulume Nkosi. Ukhulume into oyifunayo wena. Angithi khuluma into oyifunayo hayi nami le ngiyifuna kuyenza nje mangifika endlini. Khuluma into oyifunayo. Mawuceda ukukhuluma into oyifunayo. Ungakhulumi ngezitha, ungafaki izitha. Ungafaki ukuthi abantu abahlaselayo awuhlaseli la. Khuluma into oyifunayo. Muceda uyayikhipha. Uyifaka esigubhini, right? Isigubhu se2 liter. Muceda lapho ufaka amanzi futhi. Ufaka ama-tea bag ijoko futhi ayi2. Umuceda lapho usuyahlasela ke lapho. Usuyasho ukuthi osemva kwami ofuna kufe mina kufela. Ofuna bathi-ke wena usuzokhuluma into ofuna ukuthi yenzeke kulabo abahlaselayo. Kule joko ayi2. Yokuqala ayi5 ukhuluma okufunayo. Okuhle kuphela. Ungabali ukuthi ubani ungenzani no. Okuhle kuphela ngale kulama joko ayi5. Silanda emagumeni amane omhlaba bese sifaka umdalo wezulu nomhlaba. That is why ayi5 lama joko. Ngiyabonga. Muceda lapho lama joko ayi2. Angisho ngale sobilisile uthatha lama tea bag uyawalahla ufaka le joko esigubhini mase ipholile ngithi ukuthi ingashisa isigubhu. Uyayibeka phuma ukuthi uyifaka efrijini noma wenzani. Ibeke. Mawuceda immediately uceda nje uma sayibekile iphole. Uthatha ama joko ayi2. Wafaka phakathi kwale botolo leli bokusebenzisa. Lawa uyawalahla ama-tea bag. Walahle la wafaka eplastikini wenze sure akekho umuntu ozowathola lawo ma-tea bag. Aye dustbin phakathi kweplastic wafasa. Sharp. Uthatha la ma-tea bag ayi2 usuyahlasela uyakhuluma. Mawuqeda mase wapholile lamanzi uzithele la. Enhloko ehle. Kula ma-tea bag ayi2. Thatha la ma-tea bag uhlanganisana la Wi-Fi uyawathatha uyakhuluma ukuthi ngisho noma ungatholwa isitha wena tea bag ayikho into ezoyenzeka ngempilo yami. Uyawathatha uyahamba uyalahla dustbin every day ekuseni before uvuka. Sorry mawuceda kuvuka before udla uphuza le komishi elilodwa kula ma-tea bag wakho ayi5. Uyalikhulumisa uthi yebo komishi mina ke siphotheni njoba ngikuphuza akufezeke intando yakho nentando yami njengoba ngikhulumile phuza inkomishi njalo ekuseni before udla. Abawaziyo ama-ritual of Khotseni yawazi akusiyimina ilaba bangiphethe kuba ngiyipantsula isilala nje bambamba ngisentshwaleni. Usiseke ayenziwa umntwana omncane. You can only do this when you are over 18. Akusiyona eyengane ngoba yazo siyahlasela ngapha. Wena mzali mawufila ngathi umndeni wakho uyahlaseleka bika abantwana bakho umndeni wakho kula ma-tea bag ayi2. Kunomzali onomntwana ongabhiliveli kulezi zinto
mbike mangabe uyambona ukuthi uswele umsebenzi impilo yakhe ayikho right mbike kulama-feedback wakho ayi-5 bika konke ungadlali ziphi isikhathi asabile ebhodweni ulibheke kanje le bhodo ukhulume uthi lalela mpilo yimi nawe manje biza wonke amadlozi noma ngabe uwazi usho ukuthi biza kubakukhulisile abangakukhulisanga abangaziyo abangangazi biza abamandulo biza abokhokho nabomkhulu biza idlozi eliphilayo biza idlozi elingasaphili ubale biza elincane biza elidala biza idlozi elinamandla amahle eliletha ibusiso ungasabe baba khuluma iyakho lempilo wowazi ukuthi ufunani ngizozenzela shame hayi le nami ibhekene nami cabanga ngihlele ngihlisa mfana go hey siyabonga kodwa ke madlozini amen ukula kusise umunye uzobuzikhokho awuyenza pregnant ne uyayenza sesikhathini yeso yenza sesikhathini awuyenza pregnant uyayenza uqeda uyayenza but kuzophuma ukuthi wena uzizwa njani ukuthi uyafuna ukuyenza lento uqeda kuyenza ishandisi noma kanjani amen uNkulunkulu ngosisi madlozi wonke wakini abe nani